Ayiswethu msana, ukuhambe. Wena. Hayibo. Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona lapha kuZimi Live. Ufuna ukuhlezwa updated ngenza ama celebrities ezenzakalayo, ungasubscribe kuyona le channel khona lapho ezansi. Uphinde futhi uklikhe ibell for ama notification. So namhlanje kwi video yethu besikhuluma ama actor Uzalo then versus now. Ilapha esikhuluma khona ama actor Uzalo ukuthi bebenjani before beze befikele izinga bakulona, bebenjani ngesimo sempilo, ngesimo nje semali yabo. Ngizothanda ukuthi ngiqale ngaye laphana ke uSiyabonga Shibe, laphana bambiza ngaye laphana uqhabanga laphana kuZalo. Kade aqala kule ndima uactor kudala ngama early 2000. So yena ke kade eshizila impela, uyambona naye ukuthi wayenjani lapha before azafike lezinga kulona. So imali imgezile ngempela, ngiyambona ugezekile. I hope nawe uyambona lapho, kodwa ungacomment ezansi usho ukuthi uthini ngaye. Ngiphinde futhi ngidlule phambili ngekuye laphana uWiseman Ncube, abamazi nginasibonelo khona laphana kuZalo. Naye futhi kudala eshizila, ufunde khona laphana eDUT ngo2011. Umfana wakhona okhulele khona laphana Olundi, wayesiyamuva wayesiya khona laphana eThekwini. Naye uyambona ukuthi ugezekile, kufana impela ikhulile insizwa. And into zakhe zimqondele because simbonile laphana ukuthi waqala actor ko Gold Digger, wamuva from eDurban waye Johannesburg, and yabona ukuthi ugezekile insizwa impela uright. Ngize futhi laphana kuye laphana ufikile yena laphana woZalo. Ufikile naye uyambona ukuthi ugezekile, intokazi njengengisho impela ukuthi intokazi enhle ebukekayo, ethandekayo futhi. Uyambona ukuthi imali imgeze kanjani. Naye futhi ukhulele khona laphana eThekwini, wakhula actor khona lapha kuma stage theater, enza zona lezi zinto eshama audition, wagcina waze wafekela izinga kulona ngoba sesimbona laphana mabona kude kulo laphana uZalo. Ngiphinde futhi ngidlule kuye laphana uSibu. Usibuke ke siyamazi ukuthi iclown la khona laphana kuZalo, futhi uSibu siyamthanda. I hope unama-fans amaningi nje. Wonke umuntu mayibona uSibu vele ecabanga ukuhleka ukuthi hleya cause uhlezi vele eyiclown. Naye futhi imali imgezile yena ke ebe-actor khona laphana kuZalo uthaqala, bemshayisa ngama part time. Lowo muntu nje ozo actor kodwa manje ngekho serious cause akanawo even ama qualification yalento, kodwa belokhe bem-actisa bemfaka wagcina wazongena shiqi impela. Naye uyambona ukuthi ugezekile impela, kusafana. Ngiphinde futhi ngize kuye laphana ke laphana uNosipho kuye laphana oyingane yamancebo khona laphana kuZalo. Naye futhi uyambona ukuthi naye imgezile impela imali, imgezile. Mbuke nje ukuthi wayenjani, wayeshizile, ubona ukuthi beyishizilela before. Kodwa izinto zakhe zimqondeke, usenesikhathi ke futhi ekhona laphana kuZalo, sesiside impela isikhathi actor laphana kuZalo. Ugezekile nje impela, intokazi ethandekayo, intokazi futhi enhle. Ngiphinde futhi ngidlule kuye laphana ke uMamlambo funayo intokazi futhi ekhulele khona laphana eNewcastle, yabisimuva yasizolundi, yasisuka Olundi yasiya khona laphana eDurban, yisiyo khona ukufeza khona iphupho layo, and yabisifika eDurban and yabuyela back futhi ekhaya because ikhaya kubo likhona khona laphana empangeni. Into azazana empangeni kodwa yabisi muvela ku Newcastle ngenxa yemisebenzi izama ukuphanda, kwahlangana kodwa yibona laphana naye ukuthi igezekile, akufani intokazi impela inhle nje iyathandeka.
Ngiphinde futhi ngiyekuye laphana uNkunzi uMasoja Msiza. uMasoja Msiza yena mdala kule industry impela mdala impela uze wabuya ngisho phesheya ngenxa yayo le ndima le yezokuactor indima le akuyona. And uyambona naye ukuthi ugezeke kanjani ebe umuntu futhi amapoem futhi umuntu okhona kwezomculo futhi kade impela ehlanganise phanda and uzalo lamthatha ke laphana sabona ukuthi wafika ezo replaceana laphana uGxabhasha esikhundleni sakhe uGxabhasha wafika impela futhi wafika wahlala and futhi nayo uyambona ukuthi ugezekile impela indoda impela ibhulile. Ngiphinde futhi ngidlule kulaphana uDon Thandeka King. Kade ke eshizile impela uDon Thandeka King impela seside impela isikhathi. Uqale impela waya kuye laphana eJohannesburg eshizile waqasha khona laphana koPretoria yena futhi uzayele khona laphana eShowe. Intokazi yezele eShowe and futhi ifundile futhi impela ngapha ngasePenini khona. And ke yena ke nayo uyambona ukuthi ugezekile unengane eziwu5 uyambona ukuthi yena usemdala sesanda kuba mdala and kade eshizile impela. Lezo act kade afika impela elokho ezama wagcina wazophumelela uyambona ukuthi ugezekile naye. Ngiyekuye laphana uBaby Cele esimbiza ngoGabsile khona laphana kuZalo. Naye futhi kudala ekokode kule ndima yokuact. Ukwa-actela impela o-backstage dala and u-actele iy'tori ey'ningi zakhona khona la eSouth Africa. And yena uyambona naye ukuthi impela u-improvile ugezekile impela cause yena futhi usemdala kule ndima leyo yokuact impela. Sekuyisikhathi impela ayikhona. Naye futhi manje imgezile uyabona ukuthi ugezekile akasafani nakuqala. Ngiyekuye futhi laphana uNjeza afunayo uyambona ukuthi naye futhi imali imgezile intwana nje lena yakhona khona laphana empangeni esikhawini khona eKZN. Intwana nje lena athi hlanganisa yafunda yakokota impela yenza zona lesto zokuactor yahlanganisa yaba nenhlahla yaqashwa khona laphana kuZalo. Uyayibona futhi ukuthi sigezekile impela iyabukeka nje impela insizwe impela. Ngiphinde futhi ngivele kuye laphana uNonka naye futhi uyambona ukuthi naye imali imgezile impela naye futhi uyingane ayena akekho ke mdala nakangako uthe nje qeda vele into zakhe zashiye zamqondela sheshe wangena khona laphana yena naye uyambona ukuthi improvile if competition last time the time efika laphana kuZalo ugezekile impela naye muhle uyabukeka. Ngiyekuye kufunda laphana ulili naye uyambona ukuthi uimprovile impela empilweni impilo imthandile uyambona naye ukuthi impela akasafani nakuqala ngoba umuntu uyambona lezi ithombe zakudala impela ukuthi hayi intokazi ayisiyo lento le osiyibonayo nje ngamanje uyabona ukuthi iqale started from the bottom now uyayibona ukuthi siphezulu kanjani si right isigezekile futhi. Ngiyekuye futhi laphana uZekethelo naye uthi uyambhekisisa uyambona na improve kakhulu akasafani nakuqala naye kudala ke zabalaza kulezi ndima ngoba yena uzalwe khona laphana eJozi eSoweto lokushina seSoweto naye belokho ezabalaza indima zokuact zabalaza wazagcina wafaka khona laphana kuZalo. Ngiyekuye laphana usayitshela khona laphana uMondli naye futhi uyambona insizwa eqhama khona laphana funayo emakhaya insizwa ufuna egezekile cause nayo kade lokhu izabalaza ihlanganisa waze kwahlangana nayo uyayibona ukuthi sigezekile imali igezile impela insizwa iyabukeka nje impela cause uyabona ukuthi bikushizile isima safani naqala.
Sekuye futhi laphana uThulani naye uyambona asisithi yena-ke isikhathi esefikile kuzalwa kodwa siyamazi naye ukuthi ifike impela ey-character ezosukushisa and uyambona naye ukuthi impela before aze afike lapha akhona njengamanje naye uyambona ukuthi u-improvile empilweni noma yenzeke singenawo umlando wakhe kakhulu ukuthi uqalephi wayaphi kanjani kodwa naye uyambona ukuthi u-improvile impela kusafana. Ungakhohlwa ukusubscribe if ufuna ukuhlezi updated ngezama celebrity ngezenzakalayo khona la eSouth Africa. Danke ngiyabonga.